Ulale wedwa, ulahleke, uhambe ubuza. Khona uzovuka ulele nje. Hawu sisi, kanti ufisa ngilahleke? Cha Thembini, angifisi ukuthi ulahleke, ngifuna ukuthi ufunde. Ungayenzi phela le nto owayenza mzukwane siqala ukuze edolobheni. Manje kwenza kanjani? Ilanga sizohlala la, yes? Sisi, yini lokhu? Ithekisi liyagibela khona manje. Abajwayelekile. Thembeni! Yeka! Yima! Yima, ngayikwenze lutho imoto manje. Thembeni! Yeka, woza! Juluka! Akubonakali lutho, Thembeni, akubonakali. Lalela, sohamba sendlini manje. Kahle phela ungqongqoshe sohamba kanjani? Lalela, sambe. Okay. Kulungile, asambe. Woo! Phela ngangisafika lapho. Kodwa ngokulandelayo ngase ngingcono kakhulu sisi. So, awusunkonkoshele kanjena wena. Yazi sengibona nje ukuthi yena manje. Ngaze ngavelelwa indaba yokuthi ngizothetha intombi endala kangaka. Hawu, sisi, kodwa ukhohlwa. Uyikhumbule yonke into engakutshela yona uma ngabe weqa umgwaqo. Uyazi uyilalele. Uyabona uma ngabe weqa umgwaqo? Weqe la khona khona olayini ababili kanje. Bese ulinda-ke kuze kuvele indoda lehlaza. Ngeke ngisaphazama sisi. Ntombazane, angihambe ngiyogeza. Bangaze bangilinde lapha esitolo. Ayikho enye indlela bra mina ngithi akacishe awukwazi ukuzodlala ngamaxhaka kanti uclever ngeke noma ngazi sokobonakala ukuthi ubamba kanjani Nizoboshwa. Amaphoyisa aqala ekhaya uma ephenya. Uma umndeni uke wasoleka njengoba uchaza nje. Anifaka phakathi nonke. Uqinisile Brian. Awahleki amahada kulezi nsuku. Mina ngithi linda nje. Bazokhathala baqhawe. Bese benyamalala futhi. Eqinisweni angazi ukuthi uhlushwa yini. Ngoba akamboni nokumbona lo. Hayi, nami angimanga. Sesambili isikhathi. Awuthi ngiyovula lesitolo. Kodwa uma iqhubeka le ndaba ingapheli sekuzosebenza icebo lakho. Ukuthi nje anyawuke lo muntu. Nje. Mfowethu ngizonibona. Hambe kahle bra. Sharp bra. Khona. Vula manje. Ngabe ilobe lapha izolo? Cha, akusiye. Vuka Mhlongo. Usungaze ufele endlini. Hawu. Kanti nguwe? Yimi. Wabuza sengathi uphatheka kabi nje uma ungibona. Cha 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 makoti wakithi akunjalo. Into nje bengingamlindele umuntu ofana nawe. Bengingacabangi ukuthi ngaba nguwe. Kanti-ke yimi. Awukaze sigeze phike namhlanje thina obheseni ukuze sivakashelwe nguwe ekuseni nakangaka. Anigezanga ndawo. Ukuthi nje bengizocela ungiphelezele siye edolobheni. Usisi akaphumeleli ngenxa yemisebenzi eminingi. Manje ngase ngicabanga wena ngoba phela naku idolobha angakalejwayeli kahle. Ucishe wafika ngingasekho. Usizwe ukuthi ngephuzile ukuvuka. Sobala bengisindwa nguwe. Ngaba nenhlanhla-ke khona. Angazi ukuthi bengizokwenze njani ukube angikutholanga. Awu, ubuzozambela wedwa. Uma sengilahleka ubuzojabula. Bengiyokhala. Sengibona indoda engaka ikhala, abantu sebelokhu beyithuliza bethi thula, thula. Angingeke ngithule. Nguwe kuphela obuzongithulisa. Bengizokuhleka. Hawu, uthi ngabe ngisenendaba nabantu? Lokhu ngiyobe ngizikhalela sengilahlekelwe. Uma ungafuni ngilahleke, lunga sizohamba. Into engingayazi ukuthi ngizoyithini lena mzali. Izolo azange ngibuthi quthu ubuthongo. Hawu mzala, wakugijimisa ubusuku bonke. Uthe khona esethi ungikhabela ngembazo. Nami ngazibonela ukuthi hayi ngempela unamandla lo mfelokazi wakwaMhlongo. Useyithathile indoda. Hayi, ngizokhuluma naye mzala. Ngizomexwayisa nje uJesi, umngani wami. Uthi kuzosiza nje mzala. Phela uyaqala umdinga ukuthi angibeke isandla. Mzala ngizoya khona manje nje kusashisa. Angeke ngihlale ngibukela izinto zonakala. Uyokusebenzile mzala. Mhlawumbe nalo mngani wakhe lo kuthiwa uZondi uzokanyamalala. Umgulukudu ezihambela nje. Mina sengiyehluleka. Hayi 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 hayi. Mzala, ngingakwenzi lokho. Uthi ngiphuthume. Angiyithandanga ingxabano yenu nosisi izolo neze neze. Ukuxabana komndeni akuthandeki. Mina angizwani nempi. Ukuba kuya ngami ngabe kuhlala kuhlekwa nje ngaso sonke isikhathi. Kungekho ukuxabanela izinto ezimbi. Nami nginjalo, angizwani nomsindo. Kusobala, thina sobabili sifanelene. Kodwa nibangani? Sibanga indaba yomfowethu. Loya muntu esamngcwaba kwakungeyena. Usisi uyakuphika lokho. Uthi kwakunguye. Uthi lona eniza naye isigebengu senu eniqonde ngaso ukumephuca ifa alishelwa indoda yakhe. Usho njalo? Uthe futhi nguwe oyisisusa sayo yonke lento. Uthe ugijime wayolanda umuntu ofana nendoda yakhe ngoba ufuna indlela yokuthola ifa lomfowenu ukuba libuyele ngakuwe. Hawu, ukholwa yilokho? Kanti njani inkosikazi kamfowethu? Ikususelaphi lokho? Yilokho nami engithanda ukwazi. Ngiyethemba ngizolithola kuwe lonke iqiniso. Uyangiqambela. Mina ngazani nayo yonke lento. Nami lo muntu ngimuzwe ngobabazile. Ofike kumina izolo ekuseni wathi uthunywe nguyena uMamkhize. Wathi ngihambe ngiyobheka lo muntu okuthiwa ufana nendoda yakhe. Ngempela ngiyile. Pho ngone ngani-ke kuko konke lokho? Lapho awonanga. Ubufanele ukuya uyozidelisa. Kusobala. Ngone ngokuthi nguye umfowethu lowaya. Kunjalo nje awunabufakazi balokho. Naye udadewenu akanabo. Uzothini uma kunguye ngempela umfowethu loya? Yiqiniso lelo ngitshela lona. Ngifunga bakithi impela. Abakhona nabangasekho. Iqiniso. Akukho buqili owazana nabo. Lutho. Bengingazama nhloboni yobuqili ngomuntu engingamazi. Engiqale izolo ukumbona. Usisi umane nje uyangisukela. Ewu, ngiyajabula-ke uma ingelona iqiniso le ndaba ngoba mina bese ngijabhe kabi. Ujabhiswe yini? Ngithi umuntu engimethemba kangaka angenza into enjalo. Waze wangenza nawe Ngobese. Ngokugula njalo. Ube soba yento thoviyana inje. Awubheke nje ukuthi badlala kanjani ngomuzi wakho. Ha? Zingakhi izinsuku uMhlongo afika lapha kulo muzi? Eh? Eh? Lo muntu usewaba umthwalo wethu. Lo muntu unomuzi wakhe, unesitolo, une uyazi uyinjinga nje. Eh? Hlala njalo. Ubheke la uzihlalele nje upholile awusizi nokusiza. Hawu. Wathula kangaka manje? Kwenze njani? Bengicabanga. Ngani? Ngawe impela. Ntombi yakwaMkhize. Sengibathi ngiyakuphebeza emicabangweni yami. Uyala ukusuka. Angisazi ukuthi ngenze njani. Hayi ke mami. Kungcono uthathe umgxala ungigudlule. Hlazi ngizosuka. Thembeni. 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 Ngempela Thembi, angidlali. Angimboni omunye umuntu emagcekeni omuzi kababa ngaphandle kwakho. Uwe kuphela. Umthetho wenu nina bantu besilisa. Niye nikhulume izinto. ukuthi ngiyozifeza, ufuna ngenzeni? Angazi phela. Kanti kuye kwenziwe njani? Ngiyawabonga amagama akho nkosazana. Wena thula nje uthi du uyobona ngami. Kuphela nje ngifuna unginike ikheli lakini ekhaya la uzalwa khona. Mina ngiyothumela abakhongi. Woza mama, usele umuntu wethu. Gibela. Hayi, ngathatha abanye khona ngimlindile. Sawubona. Sambeni, mzali. Yebo ke. Granddad. Usizwile indaba evelela uMakhoza. Uthini? Mina sengiphuma khona eDobsonville. Bekungebantu izolo. Bese kukhona nabamaphephandaba. Sebethatha isithombe yeka. Haxa. Yeka haxa. Usho ubone ngempela namkhosi. Ngimbone ngalawa. Bekuwuye nje. Ongathi bekungesiyena ngabe uqamba amanga. Ezinathi-ke azinakuphicwa umhlongo. Umuntu esesihlale naye iminyaka emingaka, sithenga nasesitolo sakhe evuka uzenzele. Ngimthe nje nhla. Habe, ubaba yini? Uvukile umuntu ekufeni. Hayi khona, sathi saba mnandi izindaba dade. Ngizokuthi uMamkhize uyenqaba ukuyombona. Hawu wenqaba ngakhona mkhulu. Inhliziyo phela iyafunda. Ithi nje fu fu fu. Wena ungenze njani? Ha. Eyami indoda seyibuyile. Mina ngovela nje sengixola. Nalo muntu lesi singcwaba. Ngavele nje ngithi kwakuyinhlanhla yakhe. He, ngikhumbula kahle ngomngcwabo omkhulu. Kwakungasebantu. Wena siku, wena siku. Ungangikhohlisike njomane wami. Sengethembele kuwe. Izinkomo nginazo. Kumnyama amathafa lena ekhaya. Wena uyogcina emagcekeni akwamhlongo. Sengathi ingashesha kudlula nale nkinga kababa. Izolo ngihambe sekukubi. Angithandi ukuba usisi angibone nginawe. Cha, ungazihluphi. Uba sesitolo ngalesikhathi. Wenzile wafika lo mfana uhambe nemoto bezokubambezela. Hawu. Nawe ngomunye laba bantu abantu bengifundekela ngento engayazi. Letha ilo ndaba kanye. Ngabe iqiniso? Iqiniso. Iqiniso endabeni engenabufakazi. Nabamaphepha bebe lapha ngibatshelile ukuthi ayikho yonke leyo nto. Ngcono-ke uma kunjalo. Ngizokuzwa ukuthi simisa kanjani-ke le ndaba yethu. Usho yiphi yona? Lena phela engangathi kuyihlokoza kulamasonto amabili adlulile. Oh! Manje ushishwa yini? Yile nto engiyizwayo. Ngiyaphazamisa. Ngalela langa uma sikhuluma, wangibuza ukuthi uyobona kanjani ukuthi mina ngiqinisile. Mina-ke ngizimisele ukumdivosa umkami. Ngiyabonga ukuzwa lokho. Uyabona-ke Mike, khohlwa yizo zonke iy'nkulumo zabantu, ulalele into engizokutshela yona. Lo muntu abangisisela ngaye abathi indoda yami akusiyona eyami. Indoda yafa, ngayingcwaba kubuka wonke umuntu. Uma kuthi angigani, uma ngabe khona into engifuna ukuthi ngimgane, ngingagani. Njengami nje. Angazi phela, angithi awukakangithathi. Ngishilo ngathi lowo akahluphi. Ngizomdivosa. Uzo awukamdivosi. Ungajahi. Lungile-ke, ngizobheka wena wedwa, mdingo wami. Uma ngempela ubheke mina Jesu, nawe kukhona okuzodinga ukuba ukwenze. Njengani, Mike? Indaba yalo muntu ozenza indoda yakho akufanele siyishiye nje ilenga ngale ndlela, ngoba siyazi ukuthi ingahamba iye ipheleliphi. Yazi ngishaya uvalo uma ngicabanga ngalo muntu. Kukhona ngase asidalele kona uma singakubhekile. Okunjengani? Angazi. Yizo nje ingangiphathi kahle indaba yakhe. Mike, ayikho into azoyenza ngoba ngilitholile lonke leli cebana lakho afuna ukulenza. Awumazi ukuthi uthule nje ucabangani. Kungcono wena ugadle kuqala. Kahle kuqala? Njengoba ngisho nje. Awu, ngigadle ngendlela enjani? Lalela-ke. Ulalelisise kahle sithandwa sami. Uyabona, okokuqala nje lo muntu akufanele nakancane asidukele. Sizoshaya sengathi simsondeze eduze. Khona wena uzomamukela. Ngenzeni? Ngimamukele? Kokabani umuzi? Endlini yami? Ngeke, lutho. Ngase ngifike. Kahle kahle kahle. Musa ukulichitha icebo lami ungakalizwa ukuthi lithini. Uzomtholela indawo isikhashana wena la uzomgcina khona. Ukuze sikwazi phela ukuqhubeka nalento engicabangayo. Bazothini abantu? Bazovele bathi mina ngiyavuma ukuthi uyindoda yami. Bese bebuza ukuthi yini pho ngamfaki endlini. Ah Mike. Hayi, mina sengikhathele ke ile nkulumo. Phela wena uzoshaya sengathi ufuna ukuthola yonke imininingwane ngalo muntu. Akungitshele. Yini le eyenza ukuthi ungisisele kangaka ngalo muntu? Ufuna ukwenzani? Uyabona Jesu, uma ngabe lo muntu esaphila uyingozi kabi. Khona manje simazi ukuthi uhlezi phezu kwayiphi. Nawe futhi uma ungabhekile uzolahlekelwa yikho konke onakho. Indlela elula umsusi. Simsuse. Uma ngabe wamgudlula endleleni, yena uzogudluza wena. Hey. Ngiyasaba ukuthi sibulale umuntu. Kukuwe. Uma ngabe ungakusaba ukufa, wona kuzozizela kuwena. Asizi kumthinta thina ngezinto zakhe. Bakhona abazosenzela lowo msebenzi. Mike. Hayi, asambe. Sebenza ungilindele esitolo. Sesitolo, hawu kahle kahle kahle. Hawu, sifika nje sesizobuyela esitolo. Hayi kahle. Ake sithi ubambe ibhodlela leshempeni. Hawu. Sifika nje sokujabuka. Omunye umuntu. Asu. Amen. Aha. Ela. Hey! Emhlabeni. Ngazi kunje. Makude. Ngibanjelwa bakithi. Hey. Ngibanjelwe onjomani kamgabhi. Ngibanjelwe ubhebhu qobo lwakhe. Ikhona bo. Isibonele ngosinga kwami amehlo kuseni. Ngabalisa ngenhliziyo ngathi wewu yadela insizwa edlala lapha. Uyabona ngomgcagco ukuthi ngiyobe ngidlalisa kanjani. Ngiyobe ngiya ngize ngiqephuke. Awu. Ndlovu kanti ulapha. Kunjani? Hayi nathi besawulungiselela phela umjaho ngolwesithathu levali. Sinomzala wakho. Hawu. Hayi khona bandla hayi. Siwakhiphile mathiphu. Nami sengilethe yena phela umngane wakho lo mzala. Sengijahela khona-ke eringini. Hayi bakithi anginishiyi. Ndlovu, asengalele ofisini khona nawe ngizokucobelela phela kumathiphu. Akuyosho-ke Khize. Uthini ngale ndaba isigcwele izwe lonke? Angisho lutho MaNdlovu. Lawe nje manamahemhemu abantu abathanda izindaba. Uyazi, ngabe ngiyizwa bakuthiwa uMdlovu siyabuka. Kuthiwa umuntu uyaphila, uyadla, uyakhuluma njengabonke abantu. Kusobala ukuthi akusona nakancane isibonke. Hayi-ke. Uma ngenjalo manje nje ukufana nje kwabantu. Kuze kufane namagama pho. Ah, nawe okay. Mina engikucebisa kona ukuthi hamba uyozibonela ukuthi akusiyona yini indoda yakho. Ungabe lokhu uzwa ngendaba. Uyazi ukuthini? Uyangazi aMandlovu. Ngoba sashikashikeka sobabili ngosuku lomngcwabo. Wambona umhlonge leli bhokisini. Waze wambona ngisho seyongcwatshwa. Manje angazi ukuthi ubani okhuluma ngaye. Yena kanye lo izwe lonke likhuluma ngaye. Ungathini ukusithela ngaqandayo? Sengathi vele wawufuna ukuba indoda yakho ife. Ngalibi lami. Uma kuthiwa uyaphila kwalani ukuthi uphuthume khona uyozibonela? Thina boJulia nje uyasisolisa. Yini ke yenza ukuthi nisole? Izenzo zakho. Izenzo zakho kulezi nsuku ziyasolisa. Umuntu akasazi ukuthi ukuqondeni. Namanje nje ngize lapha ukuzokudonsa ngendlebe njengomngani wami ukuthi abantu bayakubona. Bathulile nje babhekile. Hayi. Kanti sekukhona amaphoyisa angigadile ntombikazaleni ngingazi nje. Hayi, awugadiwe muntu. Yini indaba ungaphumeli obala ngale ndaba zakho? Khuluma kuzwakala ukuthi uthini. Ungaloku ugudla iguma njengembuzi. Le nto engisho iyezwakala. Akudingeki ngibe lokho ngichaza ngichaza. Le nto engiyikhulumayo isobala. Nobani nobani uyayibona ngaphandle ke komuntu ongafuni ukuyibona. Oh. Ngiyahlinzeka. Angikuhlinzeki. Ngikutshela into egcwele izwe lonke. Mina ngizokuvusa njengomngane wami. Uma ungabhekile uzozisola kusasa. WeMandlovu, yini engathi wena uzosisola? Ucabanga ukuthi wena ngazi ukuthi wangiyele enyangeni? Wayothi ayongivala ngamahhashi ngabe ngisawabamba. Hayibo, musuke ungisukela wena Jesu. Eyiphi le nyanga uthi ngaya kuyo? Hawu, wabuza mina. Uyayazi wena. Hawu Nkosi yami, ubani ke lo ngiqambela amanga? Umamgoke lo. Hawu. Oh njengoba uyamazi nje. Oh, ubuzelani? Ulokhu uphika uphikani? Uyazi ukuthi abantu bayaxabanisa. Yes. Ulukuza la kumina uzenza umnganyana wami. Kanti uyazi ukuthi wena ungidla ithende. Hawu, amanga kamamgo. Ngempela unamanga. Kanti unjani lo mngani wakho? Kangaka.